Imani mina nginitshela into eningayazi. Nina nibulawa ukuthi nifika manje ku-internet ama-Grammy beningawabuki inhlobo. Nikhokhela ama-DStv manje, oShowmax nibakhokhela manje, no-Netflix. Beningawabuki inhlobo ama-Grammy. Thina-ke ama-Grammy siyawabuka. Kuma-Grammy bonke umuntu osuke nominate-iwe uyatshela ukuthi it's either uzokwenza i-party, after party yakhe ameme guest yakhe emtshothano wena kuma-Grammy kule venue ngeza nabantu abawu-10 omunye eze nabantu abawu-5. Ingakho ubona uBeyoncé uthi khona uBeyoncé maka Beyoncé ubaba wakhe bagcwele bonke, kodwa la phambili uBeyoncé wehleli but umndeni wakhe wonke usukuyile wonke uzomcelebrate. Lalela ngixoxela into engayazi. Emva kwalokho abanye benza ama-after party amaningi. That's why kwezwa lento ekuthiwa ka-Puff Daddy le, sekuthiwa Puff Daddy manje sekuvela iy'kanda ley'ngaka. Ingoba yini? Kwenziwa ama-after party amaningi laphana, ama-red carpet nani. So kusuke kunabantu abenza umculo, abenza ama-movie, abenza ini. For example, eSouth Africa ukuze ungene kuma-Grammy, itsela mhlawumbe uzongena ngoTrevor Noah. uTrevor Noah naye wakwafika laphana kwakhona uSizwe Dlomo. Abangani bakhe bajwayele nje ukuthi behamba ama-Grammy, yabo. Noma ungene ngoBlack Coffee, mekuthi uBlack Coffee naye ubemenye kuma-Grammy efike, abantu abajwayelekile ukuthi bazongena ngaphakathi. And then kuzosho ukuthi Black Coffee sidinga ama-guest amangaka ukuthi uze nawo. And then uzokwazi-ke kwesinye isikhathi ukuthi engeneke etshela abangani bakhe ethi ayibo DJ Shimza uzani nonke lana ebabiza bonke abafanele babize. Ukuzani ungene ngoLebo M. uLebo M uyini? Usongwriter one weLion King. iLion King ikuphi? IseHollywood. Yes. Ungene ngoLebo M. Hayi ukuthi ungenele yena nje. Hayi ukuthi ungenele. Ngeke lento lezi anizazi. Umuntu mezoba international, yabo for example ama-Nigerian, umuntu wezoba international mhlawumbe egcine enominate kwi-Grammy. Uqala kuma-BET kuqala. Yabo kuma-BET uqala, ngisho ukuthi ubani omaziyo. Ufike eqale wini-BET noma nominate kwi-BET, then bese yaya kuma-Grammy. Bese kuthi-ke laba abamenyiwe nje abamenyiwe umuntu usuke ngene no-connection. Usuke ngene ngokuthi nje ungeniswe umuntu oyisicukuthwane. Kodwa hayi ukuthi usuke ebaluleke ngaleyo ndlela. Yabo. Umuntu usuke esho ukuthi hayibo nama-seat awu-10 bakwethu, akekho ufuna ukuza mhlawumbe nje uzoyigibelela then ngizokufaka ngaphakathi ungene-ke laphana, yabo. Because uyebona ukuthi avela ama-seat ngizowenzani, awusivele ngifaka abantu kuma-Grammy nani, yabo. Lethu awubona abanye abantu e-South Africa ukuthi umnyambona kuma-Grammy usuke ngene ngomuntu ongaphakathi. Kunabantu abasuke bemenyiwe kuthiwa ngamema nombani nemfunayo, kodwa ningadlula esibalweni esingaka. Nina ngoba nazi, hey umgodi ubeyelo, ethi uyokwenzani? Akalungisa amazinyo lawo, ayekela lokhu nimdifferent into engekho. Yazini izinto niye ukuphapha. Ngisho nongizwe kune-video ungizwa khuluma kuyona ukuthi nabo bake bahamba babengene ngani ngeleli Smith Black Mambazo. Ngoba iBlack Mambazo inama-Grammy angazi amangaki, mhlawumbe awu-6 or 4 angazi maningi. Izicukuthwane lapha iBlack Mambazo, uyangizwa? So awuvele nje ungene, yabo. Awumenywanga futhi ama-Grammy, ungangizwa kahle, awumenywanga ama-Grammy, umenywe umuntu uputshiswe umuntu okuyena ojwayele ukunominate ama-Grammy. Awujwayelene nama-Grammy. Umgodi nje akajwayelene nama-Grammy. Akusilona ukhozi loliyana, akusilona ukhozi Nkosi yami. Senacabanga ukuthi yonke into iyabribhelwa. Awu kodwa Nkosi yami. Senikhuluma uyabonakala uma ngathi ngiyakubuza ukuthi kwenzakalani kuma-Grammy ngo-2016 awazi. Nani busy nilalela uFan Dam lapha. Anwazi nje ama-Grammy anwazi nemithetho yakhona. Mase ngiyakubuza nje manje lo nyaka ubani one record of the year awazi. Kodwa usupepe ubema-Grammy pepe ubeputshisiwe, uhleze eputshiswa njani nasokhozi mamputshisa namhlanje bamputshisa. Yabo umuntu ohleze eputsha uyohleze eputsha njalo. Mhla kwathiwa nje mhlawumbe uGatsheni noma uMthandeni noma ubani noma umculi oyongena kuma-Grammy emenyiwe uyombona bombiza kuthiwa uyobizwa phakathi kwawo wonke umuntu. Awuthi ihambe eyifaka abayekeli ukuyifaka. Akayekeli ukuyifaka. Hayi thina siyazi. Thina siyazi. Wena mfana wazi ngani wena? Kusho ihliphe ezimbi lezi eyani mbabi. Ngithe ngiyacheck ama-profile enu. Ngiyabonga ngifuna ukuphendula abanye ebabi man shit. Ebabi. Iwesiphatha abanye mfethu uyabona ukuthi mama badala. Eni babi man shit. Dama ukudefend ukuthi lokhu ningidelela. Mina information nginayo. Buza kahle ngizokuphendula mina. Ama-Grammy ngiyabuka unyaka nonyaka, ama-Oscar ama-Grammy ngiyayibuka lento unyaka nonyaka. Ngiyazi ngenwa kanjani ngoba ama-interview akhona ngiyawabuka. Mhlawumbe kwamaqaba. Umgodi uputshisiwe njengoba ehleze eputshiswa nje.
kuthiwa ngoba ngingene lapha ngiwubuso bamaskani ngeke uzobe ubuso bamaskani uzothi uyahleka uvezele lizinyo lakhe lingekho mgodi uphoxa umaskani kodwa samsibuke ekhaya. Khumbula ngomunye unyaka nje ka2012 simenyiwe lapha kuma-Grammy Awards simenywe ubaba uJoseph Shabalala professor ongasekho emhlabeni weqembu lamambaza amnyama la sahlangana khona eThe Queens kwelinye lamadolobha ase-New York in America inama-state awu-52 inhloko dolobha yakhona iWashington DC eyethiwe umongameli wayo uqala wentando yeningi more than 200 years ago i-USA yakhululwa from American Indians. You can regard it as one of the most democratic countries in the whole world. USA and Africa yonke as a whole. All those 52 states coming together. You can travel maybe 2 days. We are Western State, you are Western State. When I'm a state akona America. And then in New York iyodwa njenge dolobha elidumile kakhulu emhlabeni jikelele kunanesisho esithi if you have made it in New York you can make it everywhere. If you have made it in New York you can make it everywhere. In New York inabantu abalinganisela ku46 million iyodwa ugesi osupply in New York City as a state ugesi ongasupplya i-southern zone of hemisphere, not only South Africa. Ngendlela lelazwe elikhulu ngakhona libise liphinde ke ithi New York ibe namadolobha awu4 okuyiBronx la qhamuka khona uJay-Z kanye no Mike Tyson, bese kuzoba ke Queens, kuzoba Manhattan, bese kuzoba isifo ngikhumbula nina ngoba ngihlala impilo ngikhumbula kodwa ke wayesethi ubaba uJoseph Shabalala sibongiseni nazi insizwa zota lapha ayihambe zosimela lapha kuma-Grammy sahamba 2012 January zakhala kwaba kuhle kakhulu. We were honored. I remember that year la wagcina kushona khona uWhitney Houston eshonela kubhavu wamanzi. It was a stone away ihotela ekulona eBeverly Hills nalapha sasikhona. Indeed that was a historic moment. So when you talk about USA giants and artists, you are talking about ukuthi bakwazi ukuhlangana becabanga usizo lwase-Afrika behlangane bekhuza umhlola wendlala base behlangana ndawonye bethi wonke ama-royalties nama-benefits eculo elithi USA for Africa liyoba isikhuza buba ezwenikazi lase-Afrika. That's why I love the song the most. Ingakho ke njengoba ngizokhuluma nje ngibabaza umhlola ukuthi iDRC